umhlaba wakho nokugcwala konke kwawo, izwe nabo bonke abangaphansi komthunzi welanga bangabakho, imvele yakho ohlabelela uthi imvele iyabubula, uNkulunkulu wethu ongcwele, Baba wethu onamandla onke. uDavide mayebhala uNkulunkulu wethu ongcwele, Baba wethu onamandla onke uthi he that dwells in the secret place of the most high God shall abide under the shadow of his almighty. Uthi yena wakhile kusithekeni kophayi konke, uyakuthi uJehova uyinqaba nesiphephelo. He is my fortress and my refuge. At 1,000 may fall on my right hand and 10,000 on my left hand, but it can never come near us. For the Lord God is with us. Siyabonga Baba wethu onamandla, siyabonga dwala lapha kade ukukhunjuzwa namhlanje ukuthi owethu uNkulunkulu ukhulu emhlabeni wonke, ukuthi owethu uThixo umhlaba ungowakhe. Ubhala incwadi yesambulo uthi kusuka emaphakadeni athi kose kubasephakadeni, athi wena uNkulunkulu, athi ngale kwakho akho lutho, nangapha kwakho akho lutho. Ungukuqala kwezinto zonke, ungukuphela kwezinto zonke, ayikho into ekhona engavelanga kuwe. Abantu bakho, omama bakho, intombi zakho, insizwa zakho, umhlaba wonke uyamemeza egameni lakho. Abhala izwi lakho uthi let everything that have breath praise your holy name. Wahlabelela omunye wathi igama lakho liyamamazeka emhlabeni wonke. Siyamemeza namhlanje uwena Nkosi, uwena uNkulunkulu, akekho omunye, akekho ofana nawe, akekho lingana nawe. Yilo wamama okhona kulendlu uthi akekho njengawe. Yilo wamama okhona kulendlu uthi akekho njengawe. Yilo wabhuti okhona kulendlu uthi akekho onjengawe. Kumemeza naleyo ntombi nalowo mntana omncane uthi akekho njengawe. Siyavumelana uwena isono, uwena namhlanje, uwena phakade. Baba wethu ongcwele, uma izinto zifika ngakithi senze Nkosi singalibali ukuthi wena omkhulu, ukuthi wena omkhulu. Ohlabelela omunye wathi nguye omkhulu ezihlotsheni, wathi ungumhlobo wami, wathi ngoba nguye wangifela mhla ngilahle ngokwempela, wathi yeka inhlanhla engaka yokwazana nomhlobo. How heta mande unimando kosamate enetete kotapa uria katani kato enekerete kasikata uria mama sakato uria mama no senete ene mama. How magit can I use the volume for 2 minutes? Ulika mama tokosa uria baba yakatani kata uria baba kotono kosa uria baba sakata bayata wonkhula mawonhlu bayate libona makholwayo bayate zebona sedulo amanibheka bathi senaphuma bana wahlabelela omunye. Baba wethu ongcwele, wathi uyabala inwele, wathi uyasifunza, wathi uyasigqokisa, wathi yebo uyasijabulisa, wathi abantwana beNkosi kabanazi ingozi, wathi bahleshwa kwenyoni endlini, wathi nenkanyasi ibabhekile sibhekwe huwe. Wena othi uyanesingelosi ukuba sisibambe ngesandla, wathi awuvumi unyawo lwethu luqhuzuke etsheni. Ubani onjengawe, ubani onjengawe, ubani onjengawe, ubani onjengawe, ubani onjengawe, ubani olingana nawe, ubani olingana nawe. Siyabusha ubani
elata mane sanita ele sana ariata na sanete uniata na kosana ma awubakitha kodwa ubani ofana nenkosi uJesu phakama wudlu laphakade. We give you praise, we give you praise, we give you praise, we give you praise. Bathandekayo, ngiyacela namhlanje iminute elodwa Nkosi yami libe lodwa seqedile Bishop. Iminute elodwa bakithi. Wonke umuntu osendlini ayikho enye into esizoyisho. Ngomlomo wethu sizothi hosana. Ngomlomo wethu sizothi hosana. Ayikho enye into. Yebo ungcwele siyavuma. Yebo akekho njengaye siyavuma. Kodwa namhlanje ngiyancenga ngesimemeza hosana kweliphezulu. Ngesimemeza hosana kweliphezulu. Ngiyabala ngifika ku3 mangifika ku3 sishaya izandla bese sithi hosana kweliphezulu 1 2 and 3 shaya izandla zakho uthi hosana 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 shakata papakata hosana Ikopokotokoto, ikopopokotoko, ikopokotonika, ikipilikiti, ulika papakatani, ikipili kule tana, lepele tepeli katapai, uria mamakosha, shakatara, uria takai, eleta masa.